Sanibonani onibingelelayo okhathini. Namhlanje njengoba nibona amanzi lawa. Ngithi ake ngikhulume ngamanzi. Ukuthi amanzi aphetheni. Into ethi manzi. Yazi ukuthi amanzi anemimoya eyahlukene, eyakini engeyona eyakini, eyeminye imizi. Kunama-spirits lapha emanzini. Kwayona-ke eyakini ihlukene laphayana. Khona eyamakhehla, khona ezalukwazi, kukhona eyamanono. Yingakho-ke ukuthi uma uya laphana uwazi ukuthi ngaleso sikhathi ngaso uyokhuluma naye yiphi. Kube sekubaluleka lapho ukuthi uma uphethe impande noma uyokwenza igobongo, uphathe igobongo elizofika li-attract noma liphakamise yona ngqo leyo moya okuyiyona oyobhekana nayo noma uyokhuluma nayo, noma kuwukuthi oyolanda yona ngaleso sikhathi. Kubalulekile futhi nokuthi ufike uzibalule noma-ke ngithi uzichaze uma ufika lapha. Bese futhi uyamchaza nokuyena uzokhuluma naye noma okuyibona uzokhuluma naye. Futhi kube nesiqiniseko sokuthi impande oyiphethe noma ukhamba lwakho uma uthi uzoshaya ukhamba oluphethe luqondene naye lo ozokhuluma naye noma liqondene nabo labo ozokhuluma nabo. Ucacise ney'nhlangothi futhi ngoba phela wena njengoba uwumuntu kukhona isayidi lakamama, kukhona isayidi lakababa. Kufanele kuvele ukuthi uzokhuluma naliphi. Ungaphathi ukhamba lwamanono kodwa ubuzokhuluma namakhehla. Uphathe ukhamba lwamakhehla kanti uzokhuluma nawo amanono. Kuphambane iy'nkomishi. Uthi ufuna ukukhuluma nomunye kodwa uthole ukuthi wena sowuphethe ukhamba oluphakamisa abanye. Hhayi lo okhuluma naye. Ngoba ngaleyo ndlela kuyofana nokuthi uhambele ize. Futhi hhayi not kuyafana, uhambele ize vele. Into eyenza ngichaze kanje nokuthi kuyenzeka laphana ufike ukuthi uzolanda eminye imimoya, uphakamise eminye imimoya ongase uzolanda yona. Bese kuba yikona ukuphambana kwenkomishi-ke lo nisale nishayisana ngamakhanda nibuzana ukuthi kwenzeke kanjani ngoba thina besithi siyokwenza ukuthi. Kanti into ebaluleke kakhulu ilo oyiphethe. Noma ubalulekile nawe kodwa kubaluleke kakhulu lento oyiphethe. Base ngisho ukuthi miningi imimoya ekhona lapha. Kuyenzeka into oyiphethe inga-attract lo moya ofunayo. I-attract umoya wena ongawudingi, ongezile ngawo. So kubalulekile ukuthi uzazi iy'balo zakho, uyazi into oyiphethe, uyazi into ozoyenza. Namandla maningi kakhulu amandla asemanzini kodwa kuya ngokuthi wena uzothatha maphi, imaphi owadingayo. Ngisho uwela emfuleni khona imimoya enyakazayo ngokuthi nje uyaqhamuka uzowela, kuya ngokuthi wena-ke khona nje ephakanyiswa ukuthi uzowela nje wena ukhothile. Masithi ukhothile kusuke uphuzile. Ibisi iyaphakama-ke ngoba phela eminye imimoya khona lapha emanzini iy'lambela. So ingakafani uqaphele ukuthi uzokhuluma nayiphi uzokwenzani. Ungathi uphathele ukuthi uzophakela eminye kudla eminye. Njengoba ngithi nje khona ney'lambele evele izonamathela kalula uma ngabe ungazi uzolanda miphi. Njengoba ngisho ukuthi khona imimoya ey'lambele neyomiwe ethi uma udlula uthe ukuthinta lapha mbijana ivele ikwenze udakwe kakhulu kunakuqala.